It's time to go back home, Sisi. It's time to pack. How? These are government properties. We are going to arrest the person whom you Vulani umnyango msana sibambezele. Usuka ke nizosebenza restaurant. Basijwayele and bayi ngineminyaka ngihlala khona. Kwafika umlungu lapha engangamazi. Wathi siyakoleta sikoleta into esingayaziyo emva kwalokho. Wathumela abantu sasikhishwa ngeibhamu. Kuthe kusenjalo. Kuthe kusenjalo. Umlungu lo wabuya wazosikhipha endlini. Sikakasikhipha ngesikhathi esisodwa wangikhipha kokuqala ngo-2019. Ngahamba ngabuyela khona ngathi mina no indlu phele yami. Awukwazi ukuvela ungikhiphe kanjalo. Ngabuyela endlini. Kwaba yilesi sikhathi se-COVID. Wasahlala endlini. Kuthe emva kwalokho kwafika ibhunu elalihamba namaphoyisa. Lafike lathi mina ngingene ngongemthetho la endlini. Lena indlu eyalo. Lithengele unkosikazi walo lo elihamba naye. Ngase ngithi ngiyakuzwa ke mangabusho njalo. Angiphikisi. Kodwa ke wena ke mangabuthi eyakho ngicela ungivezele ufakazi bokuthi indlu eyakho ngoba mina obami ngizoveza. Hayi anqabi ibhunu kuliveza bese lithi iphoyisa awuveza obakho ufakazi. Ngithatha itayitela lami ngilibeke lapha. Ngithi nantu ufakazi bami ukuthi indlu eyami. Hayi agolozeke lo mlungu ashuka ungcutha lelo file lelo. Sidonsisane ke nokhiye wendlu lakho kuze kube ukuthi uyawina ushona ngakuyena. Awuthathe kasebethe amaphoyisa akamnikeza ukhiye sehambe senkantolo kuzana emaphoyiseni kulo mkhulu ngophethe lapha emaphoyiseni. Nefika lapha emaphoyiseni ngifike nakhona ngisho lento engishoyo ukuthi angali kodwa nje mengivezela ufakazi bokuthi yena indlu eyakhe ngizophuma ngihambe. Lambuza naliphoyisa leli elikhulu esasekulo. Lathi veza phela ufakazi ugogo ufuna ufakazi kuphela. Wathi akanabo. Kwaphela kanjalo ke lathi umlokhuzana ngibuyele endlini ngahlala. Ngithe ngisahlezi kanjalo ngabona ukuthi angeke ngihlale kancane ngoba akusekusondela izinsuku zokuthi ngiyokwenza ioperation yalapha esiswini. Wafika idate yokuthi ke ngisengaphakathi yokuthi ngihambe ngiye esibhedlela la eDington. Mangifika khona ngangena ngomhla ka10 kwaphela izinsuku ezintathu ngiphakathi la. Kwaphela izinsuku ezintathu ngisesibhedlela ngezwe ingane sefika ngoba kangangenwa ke esibhedlela ngaloso sikhathi. Ngezwe ingane seyifona zithi ma sisemnyango nabantwana yini kwenze njani manje. Usupervisor lo ogama lakhe lingu Esther kube khona lo okuthiwa uClifford uyena wafike wavula endlini yamathatha ingane wayibeka ngaphandle walahla impahla eminyango washaya ukhiye. Ucabangeke kulo mzuzu angikwazi nokwenzani. Ngisesibhedlela zantazi ingane azazi ukuthi izobhekaphi. Ngathi mangiphuma lapha esibhedlela ngoba ngahlala inyanga namasonto amathathu. Mangiphuma akukho la ngizobuyela khona. Ngancediswa umakhelwane engaze ngasindela kuyena owase5 e513. Wangihlalisa ke ngaze kwathi ngoba angikwazi nokwenzani kwaze kwangcono ukuthi ngikwazi ukuthi ngilulame. Lapho kulomzuzu ngiyandiza njani naye uthe sekufika isikhathi sokuthi phela umuzi wakhe unamndeni naye. Umndeni wakhe kuyeza. Kufanele ngiphume ngibone bangithini. Hayi sahlakazeka ke kwawumahlakahlaka esesabe sigobobisa la sigobobisa la. Okungangokuthi ukuhamba kwalendlu nginomntwana oyedwa womfana. Wathi mabebakhiphe lokho esikhipha lapha yana. Bantwana bami nizoshona phi wathi ma asazi.
ngoba nalapho ngikhona ngikwazi ukuthi nginibeke wathi uyohlala nomngani wakhe mehlala nomngani wakhe nange sephenduka iphara umntanami usemgaqweni kumanje ulala phansi kwebridge ngithi ngisabathe heke nakho ke nanga umzukulu wami ngithi mangabe ngiyafika ekhaya lokuze lapho ngikhusele khona kulo muzi lowo nakulo muzi ubona kuyimanje kufanele ngesonto ngibe ngingekho khona angazi ukuthi ngizobheka kuphi khona mengabe ngilokhuzana ngifika elokhuzaneni ePine Town lapho ngiqhube khona umntwana uyagula uyilento engayaziyo yini kwenze njani ngicela imoto kamakhelwane simbambe ngengubo simlethe la eDington mesifike edile kumdele bafike bamlalisa umntwana yini edokotela ungenwe amakhasi ngoba nalapho ngihlezi khona vele akho wind ngibhudlwa nje umoya uwaya njoba ngivuka khona kuyimanje ngiphenquze ngibuye ngize la umoya wami ubhlungu indlela engimbone eyiyona umzukulu wami angilalanga ubhlungu kuze kube manje ithi mangicabanga ngizwe ngathi inhliziyo yami ubhlungu hey ngiyabonga bantakwethu. How did she fly to Pietermaritzburg? 610, that's a 549. Nana, can you please have the supervisor's numbers first? Can you please have the supervisor's numbers? Yeah, when you pay me number. Nimpegile noma nizwa ngayo. Yeah. But it's cold now. It's cold. You can see it's cold now. This is Jolene. So it's this one. We just passed it. Obani? 509. Bakusile abaphuma ngeimoto because balokhu bayaphuma. Tell us 610. Hayi okay hambe ngabashayisa ngoba khona basangaphakathi. Oh 610. No, we are not fighting. No, we apologize, South Africans. Why are you doing this? Why are you placing on Yeah, this got complaining. Yes, I understand. Sorry, Sorry. Who's this name? Yeah, I know. So you are renting to him? Sorry. Are you sure? Sorry. Who's his name? Give us his details.
Yeah, doesn't actually those South Africans who are renting out these houses must be arrested as much as you yourself. I think maybe if you're legally, you need to give us all the things that why are you here? Are you here because of scarcity? Are you here because of asylum in your country? Or then police are downstairs. You need to show them all the details. Interviewing the guy. I'm in. Who's the owner? That's what I'm asking. I'm asking you who's the owner, and you're saying it's you. So, the name is Sandra. Boy, go sit inside. Go sit inside, ne? You are too young to be answering such questions. Close the door. Who's the owner of the property? It's by Joe Who is the owner? I'm not asking about race. I'm asking who is the owner? Who's renting or who's the owner? Who's the owner? Who are you renting? Give me contact of the owner. It's with my husband. We went to work. Phone your husband to give us the contact. How come you don't know the number you own? It's something to do with this. Okay, what? Number you own. Mana da yana when I went to South Africa. What are you doing here in South Africa? Yeah, what are you doing here? You know you are here illegally. Why are you? You are not What are allowed you to doing be here? here. This is our house. Please call your husband. You know that you want to be out of this. Can't tell you, Nin. Please get your husband. Phone your husband. First, the palaces. And we don't have the whole thing. Phone us, Sisi. We don't have the whole Usman thing. Bezel. Phone your husband. Ho, Melen Hampe. Tell you phone now. The cell phone now. Boy, bring mommy's phone. Bring mommy's phone. You don't have to go inside the house. The phone will come. Badelela kablapho. Khona omunye sizandile osezansi. Uthi usebenza e-restaurant. Bonke kusebenza bona ema-restaurant. Kumele bahambe lapha la ezweni lethu. Thina senzani uma besebenza I e-restaurant? want to know who Julia. is that man. That's your husband? Yes. Julia. Hayi bo Julia is your husband now. So who's your Ususezilima wena. Asinaso isikhathi sokudlala. Huh? Buna Plastic from where? From Congo. Now you're Yeah, owning so the it's flat. time to. What are you doing? It's time to go back home, Sisi. It's time to pack. How? These are government properties. We are going to arrest the person whom you. Hello, boy. Vulani umnyango msana usibambezele. Usuka kini uzosebenza e-restaurant? Basijwayele and bayila ngokungekho emthethweni. Bazosebenza ama-restaurant wethu. Kuxoshwa abantu ama-South Africans akuxoshwa emsebenzini. Ekhathele bazohamba. Phone your husband. Open the door, Noah. Why you're not here? Don't cry. We are not here for you. Be careful, you know how your condition is. Cash, call my baby. Give me the black phone. Vulani umnyango. Now bayasibiza lapha phambili. For 3 years staying here. Okay. Niyazi nje kodwa ukuthi kunomama abahlele emgwaqeni mina nirenta la. Which one? Stop asking which one. You have to go back home. Bahlele in the streets. Just Honeymoon time is over. operating the building. You know that. But you know, Okay, it's fine. Can you call Nenzani. that woman, the one who put you inside? The way you talk sometimes is not Oh, okay. Or move the kids. Move Tell the them kids to to go the inside. inside. Tell the kids to go away. We are busy here. We are working. We don't have time to play. Oh, fine, thank you. Yeah, we got this situation here. There's an operation to do that. There's an operation to do like here. They want to speak with you. Okay. It's a phone. I have a match. Let's. How are you? What you talk about? My name is Piwe. Who am I talking to?
Pardon? I-honeymoon time is over. Isezweni lethu la. Abantu babuyele eCongo, babuyele eMalawi, babuyele koMozambique. Awusho baba nenza. Babuyele eEthiopia. Isezweni lethu la. Sikhathele. Yeah, Which job how are are you you? Yes, yes, I'm saying Which job you are doing? We are talking to Spiwe from Operation Dudula. Who am I talking to? Yes, who am I talking to? Elaine, I heard that we are in Bluff. Yes, we are in Bluff. Can't you come here in the building? We're here in the building. Can't you come here so that we'll talk, not on the phone? Because I can't explain everything on the phone. We're in 1011. We're in 1011. Because they complain about unit 1011. Where is the old lady who was staying here 3 years ago? Though the old lady was staying in 1011, isn't it? I think it's the wrong number, yeah. They've not felt like that before. Okay. Yeah. Oh, you are the owner of 1011? Okay. Okay, thanks. So you can't come this side, so that we'll have engagement. Hold on. Okay. Tell me. In South Africa, don't say that. Then go back and fight. For now, let's take away from it. There was a fight in your country. Now there is no fight in Ada. You have to go back home. There was a fight in my country. Now I'm going to fight again. Let's go. Let's leave. Let's leave. Babalekile abanye sebakhile and khumbula we can't break in so chargewa nge-house breaking. So vele badisappearile abanye, but we're going to hold amaphoyisa wethu liable. Babungumalo Especially. Babungumalo likuplela phepha le list, liphi phepha leliya le list yama units. Bawu 3 abasekhongo then. Babungumalo nayi list yama units. And the problem. Hold on. Ama units anenkinga lawa. Because I need to we were instructed to go to siyahle sokhuluma so that nizoyilungisa during. So we'll give you guys at least 5 days. Mamelani. Sizobanika 5 days. Okay. Ne? Bahambe baye court bayo verify yonke into ukuthi kuyenzakalani la, they must give us feedback. Ukungena la into encane. Bebebaningi bagcwelela abathi ngesingene kodwa singenile. But because besingazange kuzomosha, that's why singenile sayenza into right sayofuna la sifuna khona. But unfortunately bese kukhiwe. But we're going to hold them accountable. They must tell us after 5 days ukuthi kwenzakaleni. Jacinta, I'll make sure ukuthi I tell her ukuthi she must connect no Babungumalo. And then we want to be accountable. Let's try to hold on. Babungumalo will then go to station commander Sala. There's a police. I need to call it station commander. Ba check ukuthi kula ma docket kenzakalani because kunama docket avuliwe for le. Hlala makhongo. In actual fact amakhongo kuphela la wahlala la kula. So you believe yaka masipala kukhulunywa ngendaba zama rates and taxes, but we need to know ukuthi bafika kanjani amakhongo kuze ba own ama units la. So 5 days we'll give feedback. Sizoyipost na kuma social media platform so that you know what happened after 5 days. I think singayivala. We thank you for your patience. Kudala silindile la. But la bese ngasena lutho, but abantu esibafunayo bakhona la. Kunama foreigner la. And they're not supposed to be here. So ayizophela la. Syndicate dealing ngokuhijack ama properties. Ba target abogogo abadala. Nibabonile musilabo gogo. Nezindlu ezihlala abantwana ba child headed homes. Ba targeta zona. So we know how they operate. It's just ukuthi asikaze sayenza like KZN, but in Joburg
sibhizi ngayo. So we're going to implement it nala. We'll have a task team ezosearch, and I'm glad usisi une background nyani uyayiunderstand ukuthi bafike kanjani kuze baluze izinto zabo. So we'll communicate naye and sizonipha feedback. Ne? So for today we are done. Siyabonga kakhulu, sambeni kahle, safe. Nazo sizoposta if mele sibuye sizobuya. Siyabonga.